Asibingelele obingelele baba udokotela baba sizibojabula ufana umdleja ekhehle umzulu amanqinqa sangesolo futhi angiqolisi iloku igqileza kanjena nje. This is inyanga. Ebunyangeni bethu we are shy about something that we are coming from uneducated family, very poor family, and then we are shy about our background, but my background is checked. Esikoleni ngaphuma ku standard 6. Standard 6 is grade 8 or something. What do you call it? Grade 8. Yeah, it's grade 8. Yeah, ngalezi sikhathi zethu kwaku form 1. Ngiyenza ukuthi yonke into engiyenzayo, if I made errors and mistakes, please bear with me that is uneducated again. This is baba udokotela baba sizibojabula ufana umdleja ekhehle umzulu amanqinqa. Angiyikhulume lento nje ngobunyanga at my age. Inyanga ezingangami ngiyazibetha by far ngeemployment. Imina ngiqashe nganzeni compared to anyone. I came to understand that ukuthi mina abasebenzi bami abanye bahambe ngaze babone. Umuntu ngiyamfonela athi ngisekhaya sengigodukile. Okay, fine, okay, ukufonela omunye. That is how we have to grow. That's how we have to grow. Ngisho ukuthi nje inyanga ezina 50 years yele funa zithi babudokotela siyaxolisa kuphela nje. Umuntu nje una 50 years kuyaphezulu ithi babudokotela ngeqoso. Ngoba nje nginibulala ngesicathulo, ngibulala into ngibamba ngokontini kabuhlungu, ngibamba ngokontini kabuhlungu. And then it is my will, it is my mantra, call it mantra, which is my prayer that one day each and every province I must have somebody who works for Babu Dokotela. Each and every province, because each and every province I've got somebody who follows me. Why can't I make sure that I have signed somebody to work for Babu Dokotela, do my YouTube videos for Babu Dokotela, even in Limpopo, even in Mpumalanga, I'll be targeting those people. Not forgetting Swaziland. My fan in Swaziland, they love me, they adore Babu Dokotela. Wow. I must have somebody who works for Babu Dokotela as well in Swaziland. As long as we paid in rents, not in Malangeni. But namhlanje I took the decision that is, I'm not going to revert it. Ngenza i-video, ngiseThekwini, 19th floor, 1904. Listen to me carefully. I-topic engiyiphethe namhlanje ithi Malvan tonic, ikhuluma ngalokho. This is Malvan tonic. Yabona sticker sila ngemuva isho ukuthi lento ithengwe effect. Not ukuthi ukuqoshwe ibhodlela kade lingenzile ukuthi kwathiwa kuzofakwa umuthi. Umuthi kobefaka lo muntu ke olunye uhlanga nje nginalo kuthiwa uGeorge Mbatha ufaka YX ngoba kufuna ube 1000 ml yena wenze 1100 ml. Ngibisangano ke ngiqashile ke la ekhaya. Yeah, this is Babu Dokotela baba sizibojabula ufana umdleja ekhehle umzulu amanqinqa sangesolo futhi angiqolisi. Talked about uGeorge. uGeorge is one of my new staff members. He's my caretaker kahle. Since I've got flats, uGeorge is equipped with plumbing, painting, electricity. He does my geysers. Yonke into yami yenzo uGeorge. Lana nakhona some absorber futhi. He takes care of anything that is broken or is breaking, then George takes care of that. Bazombona nje abantu mabefika la ukuthi uyena ku George lona, uyena ku George mncane, very inquisitive. Uyahamba eshesha ngathi washawa stroke. Yeah, umbona nje. Hamba eshesha nezwe kancane. Yeah, this is Babu Dokotela. I-topic namhlanje ithi Malvan tonic. Yeah. Ngikhandele namhlanje kulenyanga njengoba sekuJuly enye into efuna siyikhulume bakithi we cannot make mistakes. The things that you have done go June has never made changes financially when the things that you have done go May, believe you me, since April we never buy anything new. Labels are more than 4,000. We will never buy anything new, nothing you bought since April till now, which means we are not doing well. Your car supposed to be went on service on May. Uloku driver nje usayi-drive njalo. Mesithi iphi imoto? Hayi uthi hayi sengiyithinta nje ifuna i-service. I-service ifuna 7,000 awukho lo 7,000. Listen to me carefully. Intombi yakho awuyekiswa ukuthi uyithandi. Uyekisa ukuthi ushawa amahloni uthi ekseni mesehamba awukwazi even ukunika ngisho ukuthi 10 rand nje. Ayiceli.
iyasebenza nayo ukuthi uma uyinika inqaba kodwa nje ushawa yilawo mahloni ukuthi at least angimnika inqaba ayikho kwayona ukuthi anqabe. You understand? Izinto lezo zenzile from April till June azange zikusize. Now we are on July. I am inyanga. I tripped myself in different countries of the world. Ngwenzile umehluko. Ngwenzile umehluko njengamanje ngiyahamba ngeSwazini ngokwenza into efanayo, ngokwenza u1 kuphela, ngoqelaza kuphela eSwaziland. Ngifuna ukukuveza lokuthi angifuni into oyenze ngoMay. Past 6 months yonke into oyenzile it has been a disaster, it has been a failure. We are not growing even an inch. Even an inch. But now ngifuna ukukunika umsebenzi omuhle, umsebenzi webhonu, ngikunike uphondo lwakhona. Sinophondo luka 15,000 rand. Sinomsebenzi wesigubhu sebhonu ngo 45,000 sikunika konke. Sikunika konke ngoba ngifuna ukuthi when you fight, let the rain pause. When it rain, it must pause. When you fight, i-enemy yakho ilume. Kuthiwa uyangiluma kodwa kusala uyalwa. You use any organ in your body to fight the poverty. Extremely hard. Hit hard. Yabona umulwa ne-enemy, don't punch a swine, it will last long. Punch him or her in the nose so that he or she will bleed. Once it started to bleed, he will surrender. He will surrender. And then abantu mesikhuluma ngento efana, and I did into ebengafani nomunye umuntu. I took my brother-in-law saya Santa Cruz West. Kamtshela futhi uSibari ngathi yazi la into ezokwenzeka la. If anything goes wrong, no one will find us. Do you know why? Because kunento engifuna ukuyi-achieve. Kunento engifuna ukuyi-achieve. Kunento engifuna ukuyi-achieve. Engisho ukuthi kunezinto wena ongazenzi ngoba ufuna ukumuvela phambili. Njengamanje ngifuna ukukutshela ukuthi ngikhiphe uphondo ngo15,000. Ngakhipha isigubhu sebhunu ngamabomu, isigubhu sebhunu libovu linjalo. Khipha isigubhu sebhunu ngo30,000. Lokho ngikhipha njengekhombo. I'm not begging you. Ngikhipha njengekhombo ngo45,000 rand. Ikhombo lena engikunika yona engazi ukuthi lana ukuhlehla ufish. Uhlehla ufish ngoba ngifuna ukuthi ngibe nejudgment right nawe. Ngibe nejudgment right now. Njengamanje I was busy neyindoda ebesuka eGeorge. Sasebenza naye wathi unkosikazi awebusuka ngaka uzozala ngathi mina ngofuna isiduli. And ekseni futhi ngizomthatha lo muntu ngo2 o'clock ngiyamlanda belele langeni ngiyamthatha futhi ngomphalazisa ngoba kunento azoyithatha kumina. Angeke mina ufike uphethe 100,000 ucanga ukuthi mina ngizofaka isandla lapha i10 ngilokujika nehlala e19 no. If usukhokhile I have to stand up. If usukhokhile I have to rise up. If usukhokhile I have to do something that shows what you paid for, it's going to manifest. Lana ngikunika uphondo. Ngikunika isigubhu sebhunu, uphondo oluyibhunu ngo 45,000 rand. Ngikunika kanjalo ngoba nginenhloso nawe, nginevision. Nginenhloso nawe, nginevision. Ngisize uma ulandele lezo zinto. Fika nezingubo zakho ezindala. Fika nezingubo zakho ezindala engizokusebenza ngazo zizosala la kubaba udokotela lezo ngubo lezo. Aziphinde move. Ngoba mina nginento engifuna ukuyenza kuwena. Wena angaze bakwenze yona. This is Baba Udokotela. Yabona uma uzothi wenza into kumuntu umncenge umdabukele kodwa lo 6 months uzange umncenge uzakumdabukele. Abanye abanje badlelwa imizi. Abanye abantu imizi yabe kuma auction. Abanye abantu njengamanje imizi sebeyafonela ukuthi are you renting that house, are you selling that house? Akekho prepared ukuthi kwaze ukushayela isikhathi esefike lapha because kunezinto wena ongakwazanga ukuzenza. Namhlanje ngithi bend down and do those things. Lezi abanye abazenzile. Ngihamba nje ngiyekuTsukumbili wazi kokwenziwani. Kunedamu odlula kulona before ufike eNtsukumbili. Kunedamu eliqebile odlula kulona before ufike eNtsukumbili. Awazi ukusenzana lapha. Awazi ukusenzana. This is Baba Udokotela. Kunezinto ngempela. Yabona futhi njengoba ngizoya eNtsukumbili ngifuna ukuthatha zonke into lezi zibiza ubuse eceleni ngizihambele imoto ebhedayo ngoba I don't want the hype. Ngifuna ukuthi kube yimina ngilungise le yanto ngibuye. Ngilungise mase ngiyabuya. Because angizowenza kalutho uma ngihleli la. Nawe futhi ulapho uthi ufuna uze enyangeni ehlele kanje. Kophela iPassport. Kophela ama-page ePassport. Wena uzothatha lento, uzothatha lo msebenzi ngiyakunika. Ngiphethe uVeronica, intombi yomlungu enebele lodwa.
intombi yomlungu enebele elilodwa ngikunika uVeronica. Mengikunika uVeronica ngizokunika wona. Yes, ngizokunika uVeronica mase ungifikele nenyama ebovu ekaVeronica. Engicela ukuthi uVeronica mesiwakha ngoba uma ngizokwakhela wona uVeronica ngokuphelele akungifuni ukuthi wakhe wedwa, ufuna siwakhe nawe. Siwakhe siwuqede mase kusela ukuthi wena usiyobeka ekhaya kuphela. Wena sizowakha nawe siwuqede uVeronica lana musu usuyahamba uyobeka ekhaya ke uhlukileke. Mekukhandile kahle uVeronica. Mase ukhande kahle uVeronica. Ukhande. Mase ngithi mina asithenga ama lamb chops awu7. Lamb chops sinje ka Chocos. Fika sithatha ama lamb chops. Sihambe nawo. Sithatha inyama ebovu sihambe nawo. Mesifike lapha sifike siyabasa entabeni. Sibasa umlilo. Base lo mlilo, subase lo mlilo. Mase sithatha ama lamb chops siwafake lapha phakathi. Siwafake lapha phakathi. Mengiqeda lapho, mase kuthi lama lamb chops sesiyawasebenza ke manje. Lama lamb chops ufuna uwadle. But awudleli wena wanikwa yimina ngosiko lakho, kunosiko ofuze ngikunike ngawo lama lamb chops. Kunosiko ufuna ngikunike ngawo lama lamb chops. Mase sithatha inyama ke siyifaka emlilweni sakhe sesekamanye sakhane sivusa ke uVeronica ngendlela yakho simvuze kodwa ama lamb chops sizowakha wona ngale ndlela yethu esizowakha ngayo mase siyakunika ngosiko sikuningi ngosiko uma usuqedile ukwadla ngale zifundisa ngafundiswa ngazo ukuthi uVeronica uyavuka ke la ke sesihamba ke nawe usubuyile ekhaya ayisekho into ozongifonela yona uthi ekhaya ukwazi ukwenza lo yonke into usukuyenzela mina ngoba angifuni mina uthi uma sekhaya musu uthi uyafona futhi hayi manje babudokotela sengenza uVeronica sengilesigaba no we don't do that yonke into siyenza la yonke into senza lapho ke uVeronica usukuphethe u50,000 nginika uVeronica strictly ngifuna izingubo zakho ezindala okade uhlala ngazo ekhaya ozofika la mina ngikusebenze ngazo uzigqoke kodwa ngikusebenza ngazo mase ziyasala lapho suke sikukhandela uVeronica sikukhandela into engazi ukuthi la uyaphuma uyahamba uma uthi awunawo u50,000 ngicela ungayihluphi ngoVeronica lona kulesigaba lesokhuluma ungayihluphi ngentombi omlungu le ntombi imifika kuwena ufuna ifike inebele elilodwa ngathi elejongosi kufika inganyana ngazuthi ingaka kodwa uyakubona ukuthi kuqinile isiphongo kunenwele ngathi ziyaphephezela kuqinile isiphongo uyabona ukuthi umuntu omdala lona lento azoyisho kuwena yilento ayifunayo ukuthi umenzele yona number 1 ufuna iwayini uzokutshela iwayini alifuna ukuthi uhlobo lewayini uma efuna uzofuna imbali akutshela uhlobo lembali azifunayo akafuni into efanayo kumuntu that is Veronica lana awusukungakathwala muzo ofuna ukuthi isithwalo kumina uyisholo wena uthi babudokotela nginemali akangicela isithwalo mina period angifuni ukuthwalisa ngemva kwakho thwalisa nje kanti ngiyakuhlebela ukuthwalisa ngiyakuhlebela then mase ngiba nento esibiza ukuthi is a tier 1 secret ye ring kune ring engiyinika umuntu ofuna imali we call it tier 1 one of the secret usuku no 50,000 but usuku no cash usuku no 50,000 usuku ne EFT kuwena but I prefer cash khandele lento imali yakho afuna siyibeke la kule ring le senzeke lamaqiniso siyibeke la kule ring le senzeke lamasiko le ring uma sesizoyibeka le mali kodwa ufuna uyibambe kanje le ring ukhulume kuyona ngathi kunento oyibona la ukhuluma musa sithatha uyibeke phezulu kwala sesiyasebenza ke mase silanda imbuzi umbala emhlophe silanda imbuzi awuthwali uthatha iring awuthwali uthatha iring sikunikeza lo msebenzi lona ngamabomu umsebenzi lona onemfihlo ayikho into mengena umuntu ufake le ring lo uyigaxa nje la mengena umuntu ufake le ring uyazi ukuthi ufunani lo muntu mengena lo muntu efake le ring uyamazi ukuthi usuka kuphi awumbuzi uma ubuza usukuzenza usufuna ukuza uzokhuluma into eyiqiniso kanti vese wena usuyazi ukuthi lo muntu inansi ayifunayo kusuke kuyile ring ayikho into engizokutshela yona le ring uma isiphuma kahle if isiphuma kahle le ring
siyikhipha nomuthi esiwufaka lapha. Yabona isikhathi ugqoka amasokisi kunomuthi ofika ufake khona emasokisini. Umusi uyongena ebhenki ile ngering yakho. Into ozoyikhuluma abayiphikisi. Into ozoyikhuluma abayiphikisi. Kusuke kuyile yanto le. Uyifake lonyaweni. Kusuke kuyile nto ufake lonyaweni. Lana suke sisebenza umuntu othi babudokotela I want T1 ngoba ngakutshela okwenze from January to June akukusiza ngeke sakusiza futhi. Kwakungasakuzami ngeke sakusiza. Nale trip ubuthi uzoyithatha ungayithathe vese ngeke sakusebenzela le nto. You are already late. Inyanga is7 le. Yayibo? Imi kanje. Iwena nje. Imi nje kanje uwena. Eyes7. Hayi ukuthi kushoti 6 months, kushoti njoba yes7 uDecember ungawubali. Ngoba 15 days. Emva lokho yonke into ya exhaust. Mekusha umhla wami mina ngiyahamba mina ngiye eMalawi. Ngohlala isonto lonke khona ngoqethuka ngamaqiniso. Ngoqethuka ngamaqiniso eMalawi. Ngothatha konke into bese ngiyifake kubina ngiyifake. Mengibuye ngizovula la ngizobe ngayini babudokotela. Ngizobe ngiyeni babudokotela ngizobe ngayenye into. Wena usacabanga ukuthi khona into ayizokwenzeka. Mhlaka 1 January 1 mina ngiseMalawi. Ngiyaqethuka ngeqiniso ngiyaqethuka ngeqiniso ngiyaqethuka. Imifakwa lento iphelela. Ngizobe ngiseKataunga. eKaronga. Mengisuka eKaronga ngogeza lapha echibini. Kunechibi lapho ufika ugeze khona umuqede. Geza lapha. Ngesikhathi ngigeza nansi eTanzania ngiyayibuka lapha ngaphesheya. Nansi eTanzania ngiyayibuka lapha ngaphesheya. Bese ngisuka ngihambe ngeChiwede. Ufike ngithatha into ngiyifake bese ngiyathula. Phela isonto bese ngiyabuya angisayeni babudokotela. Kusayena. Thatha into bese ngiyabuya. Wena ucabanga khona esazokwenzeka? Ngeke uyageja and uzigejisa wena. Ngifuna mina mengihamba. Bese ngihambile. Uma ngingabuyi unkosikazi uyazi uyokwenza njani ama property. Mina ngiyincenga impilo ngiyigwazele impilo ngiyibribe mina. Angishayi indlwabu ngempilo mina ukuthi angigafi. Uma ifike yamasha amathambo kashona ngale kumphongolo izivumelwano kuyiqiniso lelo ukuthi ngifaka amabhuzi. Kunabantu abaningi abafase behamba ngophaqo. Mina ngifuna ukufa ngifaka amabhuzi. Isocial ngempela lifa lifaka amabhuzi. Wena lokubuza kodwa babudala into ayinabo umngozi. Uhlangana aphi nomngozi ungenaphi emngozini? Ungenaphi emngozini? Neyingathi ngazuthi Steve Papa esala izolo. Ukuthi umuhle ukuthi njani? Ungenaphi into enomngozi? Ngifuna ukuthi mengikunika lo msebenzi ngikunike ngazi ukuthi angifuni ukukhuluma into eziningi nawe. Mina ngoJanuary ngiyahamba. Ngihamba ukufaka lento ngifaka lento. Ngeke ngizophathwa wena ngizotshela wena ngenzeni. Listen to me carefully. This is Babu Dr. Babu says Bojan mfana mhleja khethe umzolo amancinci ngisolo futhi ngiqolisa nginivulelele na kwaBabu Dr. Wellness Place. It's not a clinic. It is not a clinic. I repeat, I am not opening a clinic because there are clinics kahulumeni enza izinto mahala. I don't have to do uhulumeni. I'm not competing with anyone. Engisho ukuthi lana into enginivulele yona ngifuna ukulwa ne-challenge yobunyumba kubantu besifazane. Ubunyumba kubantu besilisa. Ngifuna ukulwa nobunyumba sengathi baxabana nami. I'm not getting personal. Awukwazi ukujabulela into engaka ukuthi saze sahamba kahle lo driver kahle kodwa isibeletho sakhe asihambi kahle. Ayikho into driver kahle isibelethweni sakho. Uwenzile konke. Bekumnandi ukugraduate engane kodwa akaze kube mnandi ekamereni. Ukhiphe into etshengisa ukuthi bekumnandi ekamereni. Ayikho inyanga ekweqayo. Because ayikho into oyifakile eyangempela. Ngizokukhandela into engafuni ukuthi indoda iqhubeke nalento ngoba manje usuza wayilento iyona. Wancama uphuza utshwala ngoba uthi awunangane ngizoyibeka mina lento kuwena. Ngizoyibeka lento bese ngilungisa spelling. Abantu besifazane bangifonela futhi. Bathi babudokotela siyazi ukuthi uvule wellness place nami ngiyabafuna abantwana le mali oyifuna u600 rand nginawo. Indeed bengakhela umuntu umsebenzi ukuthi athola abantwana it's 600 rand. Uma ene cancer it's 1500. Uma ugwayi wakho ungavuka ekamereni uthi 600 rand futhi. Uma ehlushwa izinso angiyikhulume lezi zinto lezi zizohlupha. Angiyikhulume lezi izinso zakho mina ngiyakusiza kuzona. Basis of academic. Ukuthi uma iEGFR manje ufuna ngichaza ngerenal profile. Ngichazele wena. Wena uyibona ukuthi invest. Uzophila nje wena uyisidom nje kuphela nje.
kune-AI, artificial intelligence, but you don't want to learn something. Okay, asibuyele. Uma wena i-GFR yakho, angikhuluma phela angisakhuluma nengane la, ngikhuluma nabantu abadala. Hayi ingane buyela neceleni, buyela eceleni. Uma if i-GFR yakho ye-patient ifika kumina ithi 10, angikwazi ukumsiza. Ungayilethi lo patient iyadialyze or isivese siqala udialyze or isijukuthotha, angizokwazi ukumsiza. Mina I can take anything i-GFR ethi 29 and below, but imisi iyafika ngaphansi kwa10 angeke ngisakwazi ukusiza. Ngalolu lo musu dialyze ungeze bakudokotela. Funa ube no 600. Uma ushukela wakho usuze ujovela, nginemithi mina yangempela engizokunika ngeqiniso kodwa. Umuthi unawo 600 rand, uma ungenawo uzokunika le jwayelekile 300 rand. Kodwa umuthi nje ngempela umkakho uyajova, awusali ayini kahle ayini. Ngenxa ukuthi uhleze nenkinga. Baba mnika u600 rand. Kufike kunika into ohambe yo-ayina ntambama. Ngizomnika into mina thatha umjova ulahle. Ngizomnika into athathe lento ayibuyise eceleni. Proven otherwise, ngizomnika i-diet abe strict kwi-diet. Akhansela ushukela ngo98%, istarch ngo70%. Sizoyithola ke lento embulela ukuthini. Engisho ukuthi njengoba ngivulele ukusiza abantu bodokotela. La ake singeneni ke. Ngifuna ukuthi senze ongakaze ukubona kwenye inyanga. Inyanga ma qualification standard 6. Cela siqela. Ngifuna ukuthi njengoba sisemaqembini ahlukahlukene. Sikwikhophu silana and basithembile futhi abaholi bethu ukuthi one day we will govern, one day we will rule, one day we will deploy our people in parliament, one day we will do this, one day we will this. Let's fight, let's push the democracy to the level. Into engizoyenza lana ifile le kababudokotela. Amagama abantu lawo. Wena funda. Bulala ngentoko. Lona u-D, u-E, u-F amagama abantu la kusho ukuthi isibongo sakhe mase u-D, meku-E, meku-F. Okay, kulungileke. Asithathe ke nansi ifile yabo ke. Laba kethi ngifuna ukuthi sibone ubuhlathi ukuthi bungakanani. Kunjalo salukwazi. Nako ke. Le file lo muntu lena uAmbrose angisisho isibongo. Besimenza into esibiza ukuthi lipogram. Ngifuna into esenzekile lana sithola ukuthi i-cholesterol yakhe i3.9. Uzongitshela ukuthi usho ukuthini? Buza wena phela. Phendula. Buza wena phela. Hayibo. Mfekayi. Hayi ngeke nenze njani lana? Oza ngapha. Oza lana noyizungu oza lana. Konto yenzileke futhi lana. Lo uAmbrose usibongo saqala ngo-D. Lona ubusisi isiqongo siqala. Uhlanza kanjani lento lena? Bakwazi ukwenza njalo batshela ukuthi baba check nalama lapho. Ngoba phela sizofuna angithi wayishiki angithi khona njengoba ehlangene kanje. Funa manje siwa examine ukuthi njengoba kuduma lo nangaphansi uduma yini siqiniseke yabo. Siqiniseke ngoba manje ngizolufuna mina lamagazi engawatholi. Tshela lo mdabula ngempama mthetha aka check wonke. Hamba nalo uba uN lo. Awu ufake lana. Fake lapha. Yeah, besaqhubeka noAmbrose. Ambrose ngithe uqala ngo-D. Then into engisolisa kuAmbrose ivese iprofile yakhe besenza ilipogram kuphela. But engithusa ukuthi sengibona ama-4 pages. Ngifuna ukuthi wazi ukuthi i-cholesterol yakhe njengoba i3.9 bekufuze ukuthi ithini. Yila otshengisa khona ukuthi wena kwathi ingane ezinye ezifunde esikoleni wabona ukuthi kungcono uyoba inyanga ngoba ubudokotela bengafundanga baze inyanga uzofa induku. Okay, fine. Angikho ke Ambrose senze ilepogram yakhe yathi 3.9 angeke ngiyifunde yonke report yakhe. Then asingene kuNtombenhle. uNtombenhle ke yena ke senze iFBC full blood check, senza iUNE, senza iLFT. Okay, asingene ke irenal yakhe uNtombenhle ubungako u4.2. Kahle kufuna ukuthi ingabi irenal lomuntu ingabe ngaphansi kwa 2.9. Imi ngaphansi kwa 2.9 isho ukuthi umchamo omncane kakhulu ensweni zingase zi collapse.
yakhe yu-4.2 ifuna ingadluli ku-8.2 imi-8.2 itshengisa ukuthi zigcwele kakhulu izinso zakhe zingase zibe nokuthi zingabe sinamatshe noma zikwazi ukufilter kahle umchamo. Then asingene kwi-LFT yakhe. AST yakhe iwu-15. I-AST yomuntu senze i-AST ne-LT ne-AST yakhe. AST yakhe iwu-15 akufuzile idlule ngaphansi kwa-35. LT yakhe iwu-25 akufuzile futhi idlule ngaphezulu kuka-35. Okusho ukuthi izinso zakhe nesibindi kusebenza kahle. You understand? Lokhu amafutha ngeke ngikutshela. Ngifuna uhambe nawe uyofunda. Asiqhubeke. Sibe sesenza-ke kuse-right nje abantwana lapha. Okay. Asiqhubeke-ke. UNtomehle saqhubeka naye futhi. Senza i-final report by Lancet Laboratories in Durban. Sase senza-ke i-FBC yakhe, full blood check. Sathola ukuthi kuma-red blood cells RBC. Red blood cells zakhe 3.53 instead of 3.80. Akusho lutho okutheni, it's just slightly different akuyona into ebhezeke. Senza i-hemoglobin yakhe i-11.7 over 11.5, i-hemoglobin yakhe i-right foot. Why did I say lapha akusho lutho okutheni? Because i-RBC yakhe i-normal. Hamba uze kwi-PCV, hematocrit yakhe u-0.34 instead of 0.36. Why i-PCV yakhe njalo? Because kune-slightly changes kancane lapha phezulu lapha esiqala khona we-red blood cells, otherwise konke ku-right. Asisuke-ke lapho basichithele la i-ESR abasinika kanti besiyibhukhile i-ESR. Asisuke lapho se-MCV, MCH, mean cell hemoglobin, konke-ke lokho sekunormal. Comes to leukocyte values, leukocyte count or leukocyte values. Leukocyte count yakhe ithi 4.10 over 4.0. Kusho ukuthi na ama-white blood cells akhe anormal. Kanjani na neutrophils, lymphocyte, monocyte, eosinophils, basophils, that is all normal. Oh yes, platelets. Platelets akhe are right kakhulu. Or ama-platelets yini babudokotela? Ama-platelets it's whereby it check the clotting of your blood. Ama-platelets akhe they're sitting at 150 to 145 normal range le. Awakhe awu 258. That shows that the patient is doing well. The patients do. Why am I doing all this? Because angifuni mina ukuraise i-mortality rate abantu abezela kwabudokotela bezele bezofela lapha ngwami. Angifuni ukujwayeleka kabi. Lana besichecka ke i-patient ebize kumina kushuthi la OD lapha. Ufika me? Uzobuyisela lokho la establish lokho niphinde futhi kucheckwe kahle la ukuthi awekho yena amanye utshele lo ukuthi a check nala ukuthi awekho nabhanqile wena musu uyabuya. Then nginenye ifile la. Phela ngizocela ukuthi ufunde ngane yami. U-N sibongo siqala ngo-N, u-N siqala ngo-N, u-N u-O siqala ngo-O kanjani. Why babudokotela sesinabantu abaqala ngo-O? No, sekunabantu phela aba-accepte i-Islam okufuze sazi izibongo zabo obvious zizoshintsha. Lana ke lo busisiwe akunankinga naye. Ngifuna ama-result ahlukile. Sengiyenzile lokho. Ngifuna into ezohluka. Nanka kahlukile. Ngifuni into ezonsanganela lana. La kune EGFR la. Nala kune EGFR. Lana ngifuna ke sikhulume ngoSenzeni, lana sikhulume ngoNtombizenzane. Into sasiqale ngoSenzeni. USenzeni i-renal profile yakhe it's normal. What I mean normal? I-urea yakhe is 3.9, creatinine yakhe is 61. What I mean 61? Kufuze ukuthi ngabe ngaphansi kwa-53, that is normal. I-urea yakhe i-3.9 kufuze ngabe ngaphansi kwa-2.1, that is normal. Sikhuluma ngezinto la. Then nanso into ebengifuna EGFR kaSenzeni is sitting at 89. That is very good. Izinto zakhe za right kakhulu. LFT and AST yakhe esibindini kunormal futhi ngijahe lokho. Then after sikhuluma ngomuntu lana onezifo eziningi. That person ona 58 years or 1967. Then into eyenzekayo la lo muntu ulashwa ngamakhambi esintu lawo. Thereafter mesichecka ke i-full FBC yakhe, normal red cell indices
period. Bese kuthiwa normal red cell indices, that's period. That is period. Thereafter goes to white blood cells. My white blood cells are sitting at 6.0 over 4.0. But that doesn't mean that ama neutrophils are normal. Ama neutrophils are 28.4%. They are sitting at 1.71 instead of 2.6. That shows that una form of infection kuma white blood cells. Lo muntu ke kodwa konke egazini yena kunormal ake singene ke kuntombi zenzeni lana ke sikhuluma futhi lana ngomuntu ona 77 years old o 1947 labantu balashwa ngani ngembiza nje kuphela ingakho ngithi abantu sisheshe kakhulu ukugxeka uTrump uma esusa leya funding bengavumanga ukwenza apoptosis analysis kule mithi thina esisebenzayo. Siyabonga ukuthi sesine MK engakwazi ukuthi one day imise parliament yosikhuluma into efana le. Thereafter this patient senzeni 77 years old 1947 simlapha ngamakhambi esintu. Umuntu lona odlimbiza kababudokotela. Lana iFBC yakhe ibhala ukuthi normal red cell indices kwabhala ukuthi absolute leukocyte values are normal. Umuntu imbiza ayimulimazi ngalutho egazi njengoba kuthiwa le mbiza enidlayo yizona ezinigulisa. Come to ESR. I like ESR. Very, very important. ESR ithini na 35 ESR. Ifuna ithini umuntu 1 up to 40. It is normal. Kahle kahle 1 up to 100. Lana bathe 1 up to 40. Kahle kahle 1 up to 100. I method that bebesenza Western Green standard. Thereafter sikhuluma ngomuntu omdala njalo la olashwa ngembiza zesintu. Lo muntu ke sibese senza ke i-renal profile. I-renal profile yakhe ke lalela ke ngifuna silana ke sizwisise kahle. Izinto zakhe zu6.7 kanti kufuneka zingabe ngaphezulu kwa8.6. I-creatinine yakhe, listen to me carefully. I-creatinine yakhe value ithi ukusho ukuthi indlela izinto ezifilter ngazo umchamo supposed to not to ingabe ngaphansi kwa53 sitting at 86 ngalondlela kunormal. But eGFR yakhe is sitting at 56. You understand? Sitting at 56. Kalondlela kodwa still normal because there is no complaint. Comes to LFT and AST, that is all normal. Yilezi zinto ke lezi ke esithi thina uTrump uthe meniphuca le mali sabuza ukuthi nina nje wathi inyanga nibecela ukuthi thina senzani la ungobese lo ngifuna amagazi mina azokunika into ufuna amagazi mina azokunika lento engiyifuna. Oh yes. Ubani lo? Oh, uMavis lo. Ake sibuke uMavis. uMavis angiseze ukuhambela kakhulu. uMavis simenze konke. Simqale eloku ezinsweni izinto zakhe ze right, eGFR yakhe sitting at 64, LFT and ALT, that is all normal as well. Platelet white red blood cells, this is all normal as well. Statements are normal, red cell indices, this is normal. And then white blood cells, absolute leukocyte values are normal. Listen to me carefully. Lokho akusho ukuthi right. Ngoba uma uye right babudokotela why ungasitsheli ngama platelet akhe. Lo muntu lona sekuyavela ukuthi ama platelet akhe they are sitting at 136 instead of 150. Sashintsha ke statement. Sesithi mild thrombocytopenia. Mild thrombocytopenia. Okusho ukuthi na une internal bleeding kuma red blood cells akhe but a mild. Bangitshela la ukuthi I have to do something about that. That patient isithi mifika ke kubina ke sengiyazi okay une mild thrombocytopenia. Number 1 cancel ugarlic empilweni yakho. Okay njoba ke look ene thrombocytopenia but mild. ESR yakhe ithini? Ion segmentation rate yakhe ithini? Ithi 20, meaning that is not that bad. Very good. ESR yakhe is very good because ayizange exceed 45. Lana lezi zinto lezi bengifuna ukuthi ke ngeke ngiwafunda ama results. Bemfika umdabula ngempama lo muntu lapha angaloku esenze into ngisangana naye. Me nalawa futhi uGeorge aphinde futhi awa double check ukuthi benze kahle navala nangapha. Yeah, abantu bakithi this is babu doctor babu sizibojabule. Ngifuna niboneke imfundo yakudala ebese kuyona sifunda ibantu education sidla udonse esikoleni sesifunda emqanjelo. Yawazi emqanjelo dabula ngempama nje ukuthi ukwazi
tuzoma LP school sifunde emqanjelwa sifunde senzo sihle sifunde khukhulela sifunza eligaju sifunza hawema kodwa yena ngikhumbisa abantu basempendla ngangifunda phi I forgot in my school I was doing high school ay whatever kodwa sengikhohliwe kodwa ngeke phela bakithi ngikhumbuzele ngangifunda nani nje Abu, this is embarrassing. How come could I forget that? What do you mean it happened? Hayi whatever. Ya ngawuda ngafunda eligaju. Kunalesikole lesimudlule eligaju udlule ground udlule clinic. Lesi silandela lapho esingenxa umgaqo sethi angifunda khona no Mathanda lo wakaNkosi, no Nokuthula lo wakaNkosi, no Tinqu sasifunda nabo. Asasifunda no Mondli ndisasilapha kodwa sebaningi angisazi ukuthi imandoda uthi yabo lento yebo should I remember never been at school I have forgotten my high school bakithi this is babu dokotela babu sizibojabulela angeke ngikhulume lento le this is very very important the way you sleep it may trigger a stroke awema the way a person sleeps yabona le nto ngifuna siyikhulume abantu abashonayo at night most of the time besuke balele ngohlangothi laka left people who dies in the middle of the night they normally found to be sleeping on the left hand side you are not listening are you abantu abaningi they don't understand which way to sleep the best way for your blood circulation and your heart to pump blood perfectly. If you are 120 kgs, you're sleeping on your left side. For 6 hours, you are suppressing the nerves, the veins of your heart. Everything is suppressed. For 6 hours, what are you expecting? Stroke. Indeed, stroke. Because your veins are sleep, lala ubheke phezulu, boom. Lala ubheke phezulu. You can barely die. Kuzuthi nesendul, ayicishe ngathi nesendul uthola. I forgot that thing. Lala ubheke phezulu, upright, so that the blood will flow properly. Lala go right. You give enough heart, enough space enhlizweni to pump blood. Ungalala go right 19 hours, 100 hours, it's okay. It's okay. But lento yakho ukuthi at your 115 kg, 110 kg, 90 kgs, you are suppressing your heart. You're expecting the results to be the same. No, they're not going to be the same. They are not going to be the same. You die of stroke. Abantu abaningi babulawa stroke because of that. Uhlangothi abalala ngalo alu wrong. Lo wrong. Angisho ukuthi ungalale ngalala ngalakhona uzofa. Kulungile ngawe ngisiza futhi ngihambe ngakho ngeayini. Jaha kabi ukuthi ushone. Yeah, nansi iqiniso leli. Iqiniso leli. We call it Malvan tonic. Called Malvan tonic. This is mine Malvan tonic. Yeah. This is mine. Let me demonstrate it. This is how you open it. This is how you open it. You shake it. I have to do it in front of you people. Let me drink this a little bit. You close it. Yebo? No one will see that I'm drinking imbiza. No. This is my Malvan tonic. Listen to me carefully. This thing, it's supposed to have a label. I don't put labels anymore. No. Because why? I am perverting pharmacies to sell this in my absentia without me knowing. Bazoyidayisa iba ama-fake ema-pharmacy and then iqhubeke nidle into ewudote upoison. Here, there are no non-preservatives. Not even one preservative. Here.
It is ready for you to consume it without toxic chemicals added in order to preserve it. It is fresh as if it's yesterday. It is very fresh. I drink it every day. Lengaga, because I am Babu Dokotela, don't do it. I keep it, I drink it now and again when I feel like drinking it. You can overdose this as much as if you want to overdose it. It will never kill you, but it will kill your disease. This is how we treat people with cancer. This is how we treat people with prostate. This is how we treat people with fibroids. This is how we treat people with diabetic type 2, not type 1. This is how we treat people with fibroids, not fibroids. Don't get me wrong. We use all this. A man at his age of 50 years and above must do something about your prostate. Your prostate may enlarge, not cancer, may enlarge. Use this. Very good. Very good, very good, very good. For your numbness or your feet, use this. Use this. This combo, if I send this combo to you, if you buy this combo to Babu Dokotela, it is 600 Rand. There is no way that you can get this in any pharmacy. No. You'll find it here. Find it here to Babu Dokotela. But if you figure Babu Dokotela, I firstly put you in my machine. I've got a machine that I use. Thank you very much for people in Pretoria. They're asking me, when am I planning to open up a branch in Johannesburg or in Gauteng? I am not planning that. I'm 7 years to 60. I'm not going to start another business. Next year I'll be 6 years to 60. I'm not that crazy to start another business. I'm leading to 60. I should be shrinking a little bit. Now, I want you, especially you. Your father has prostate enlargement. She's struggling to urinate, but you're aware of this. If your father can come now, we'll pay 600 Rand. But if it developed to cancer, we'll pay 1,500. Because cancer requires more than this. And the dosage will be high if it's cancer. Why am I overdosing the dosage? Because of my prostate. My prostate has to be protected at all times. I cannot tolerate to urinate every time, every 5 minutes. I'm urinating. No, don't do that. This is what you need, but you'll never find this in any pharmacy. You'll never find this in any pharmacy. If people want to come to Babu Dokotela, they don't book, they just come. There's no booking fees, nothing. Just come to Babu Dokotela. I've introduced what I use, and I also use it as well. I have shown you the clinical result. The clinical, not the close result. Angichitha mathambo mina. Thathi nje kanjalo. Kuyona lo hlobo mina. Linge, thathi nje kanjalo mina. Tshela nje lonto mina uthi angichitha mathambo. No. This is Babu Dokotela. Babu is Bochalo Fana Mhlejake Mzulu Manqinzi. I have introduced Malva Tonic for you to use it because I am using it. The results are very good. When I was diagnosed with diabetic type 2 mellitus, my diabetic pushed up to 4 point something, 12 point something. But today I'm sitting with 4 point something. I've eliminated all the symptoms. All the symptoms. This is Babu Dokotela. Babu says, thank you very much for watching. Malvan Tonic is our topic. Thank you.